Engizocela kunina nje kodwa ngizocela ukuthi bafethu mase sishaya le ngoma yalo manje sonke bafethu simhloniphe ngenjabulo, sijabulele sonke bafethu noma kungavumi, kodwa inhloso yami yokuthi kube mnandi la nabezayo bafethu, noma kungabahambelanga kahle, kodwa nje nibanike iphawa bafethu, sikwazi ukuthi nakelinye ilanga lento yethu igcine ilungile, kungagcini kunje. Seyidlala manje njengamanje eqhawe la hayi baba bafethu, sengiyahamba hayi kwenela kade ngiphethe, hayi ngiyabona ihambe kahle namhlanje.